This video is a sequel, thus there's nothing much to say except that we all have potential. So let's utilize our potential to the best of our abilities. This is Spooky N isiZulu. Sizoqhubeka nokufunda umbhalo wobuciko othi Inkinsela yaseMgungundlovu obhalwe nguSibusiso Nyembezi. Sibonile ukuthi lo mbhalo wobuciko uqalise ngesakhiwana. Sasho ukuthi isakhiwana sethula okuthathu, sethula isethulo, umzimba nesiphetho, esigcine ngakho yingxenye yesakhiwana ebizwa ngokuthiwa yisethulo. Sicabanga ukuthi abafundi bambonile umlingiswa osemqoka walesi sakhiwana nenkinga abhekene nayo. Baphinde futhi babona isizinda kanye nesisusa sodweshu. Manje-ke sifuna ukubona ukuthi-ke umzimba walesi sakhiwana unakho yini ukubhebhetheka kodweshu. Isixakaxaka mhlawumbe singaluthola novuthondaba. Yindaba sithi singaluthola uvuthondaba, singathi kunovuthondaba. Sisho ngoba kuyenzeka uvuthondaba lube sesiphethweni sesakhiwana. Kuyenzeka uvuthondaba lube sesiphethweni sesakhiwo. Sizoqalisa lapho sagcina khona okuyikhasi lesishiyagalombili. Kufundeka ngalolu hlobo. Njengoba umkhwanazi wayeqeda kufika evela emasimini, inkosikazi yakhe uMaNtuli yangena iphethe ukhamba lwamasi. Yafike yalubeka phezu kwetafula. uMaNtuli naye kwase kungumuntu oseqinile, naye eseqala ukuxuba ekhanda. Wayezalwa uMabhozomela Ntuli khona lapha eNyanyadu. Kunguyena mafungwase kwabo. Wayekhanya yena ngebala, futhi naye enethambo njengomyeni wakhe. Wayelingene njengomzimba, engemkhulu kakhulu. Wayekhuthele kabi umuntu lo, isikhwishikhwishi uqobo, isinqe engasibeki phansi. Kepha ulaka lwaluvutha luthi bhe. Nomkhwanazi wayeke ambavumulele kube kubi. Kubantwana bakhe, uMaNtuli wayefuzwe nguThemba ngolaka. Kodwa uma licwethulile, kungekho lutho olumnengile, wawungeke umkhohlwe umuntu omnandi njengoMaNtuli. Idlandaba ngempela. Yimihlola yini lena baba okhuluma ngayo? Ukhuluma nje uMaNtuli uyalungisa lapha etafuleni, ulungisela umyeni wakhe. Usekhiphe ekhabetheni indwangwana eyayimhlophe, kodwa isililahlile ibala layo, isinembobo nganxanye. Wayendlala lapha etafuleni indwangu, wayiphinda kabili, enzela ukufihla imbobo lena. Ngiqinisile, yimihlola le, kusho umkhwanazi sengathi akawuzwanga umbuzo kaMaNtuli. Waze wabuye waphinda futhi uMaNtuli wathi, ukhuluma ngani baba? Yimihlola yani? Angisho lencwadi? Yincwadi evelaphi yona leyo ebizwa ngemihlola? We Mantuli, wena wake wasizwa isibongo sakwaNdebenkulu? Sakwabani? Wake wayeka nento ayenzayo uMaNtuli, wabuka umyeni wakhe emangele. SakwaNdebenkulu. Musukudlala ngami wena baba, eshehleka uMaNtuli ensinsitheka. Ukhuluma njalo, useyalungisa futhi lapha etafuleni. Ulungisela umnumzane ukuba amise insika. Bheka lapha phela, umucabanga ukuthi ngidlala ngawe. Wamkhombisa leli gama encwadini. Naye uMaNtuli wayengafundanga kuyaphi, ngoba wathi lapho efika ku standard 4
uMabhozomela wathi usefundile, intombazana uma ifunde kakhulu isuke indinde, ngakho-ke babelingana nomyeni wakwakhe ngemfundo. Habe, kanti uqinisile yini Nkwali? Washo uMaNtuli wabambelela okhalo, wabuka umyeni wakhe emangele. Usuyakholwa-ke manje? Sengiyakholwa phela ngoba sengizibonele. Ukuhlala ndawonye lokhu kubi ngoba umuntu akaze angazi lutho. Ngike ngizwe laba abavela komaThekwini nakomaGoli, izindawo eziphambili. Ngike ngizwe bebiza izibongo nje ezingejwayelekile. Mhlawumbe nayo uNdebenkulu lona isibongo sakhona ezansi. Kuyini-ke lokhu akulobe emuva kwegama lakhe? Washo ekhomba lapho ukuthi Esquire. Awu, uthi siyazazi-ke thina lezi zinto? Pho Nkwali uNdebenkulu lona angaze akubhalele nje ukukhumbule ngani ungamazi nakumazi. uNdebenkulu lona akangikhumbule, ungibhalela insambatheka nje yento engingayizwa. Akulalele Ntuli. UMkhwanazi wabuye wayifunda futhi le ncwadi, eseyifunda kakhulu manje waze wayiphetha. Hayi suka baba, ayizwakali lento ekhulunywa yilo mfokazi. Lusizo luni lolu akhuluma ngalo, angabe esalucacisa nokulucacisa? Nami-ke ngibuza lokho nakaThemba, futhi ngubani yena lo mhlobo wakhe athi umcele ukuba ahambele kule ndawo yakithi, waze wamnika negama lami? Kodwa mina angabe esangibhalela ukungitshela ukuthi kukhona umfokazi amthumela lapha, ukuze nami ngihlale sengazi. Ungazelaphi nje yena lowo mhlobo wakhe? Angazani nabantu baseMgungundlovu mina. Kodwa ngaze ngaqhosha, uyazise kaThemba, esho uMaNtuli emamatheka. Kamnandi eveza uthotho lwakhe olumhlophe mfe. Waze waqhosha. UMkhwanazi washo ephinda amazwi enkosikazi yakhe edidekile ukuthi kungabe iqondisa ukuthini ngalokhu kukhuluma. Inkosi, ngaze ngaqhosha. Bengingazi Nkwali ukuthi kanti udume kangaka, waziwa nakude koMgungundlovu, lapho ungakaze ulugcobe nakulugcoba. Ngingaqhoshi ngani-ke, washo ehleka uMaNtuli. Awubheke, sengilibele izincwadi zawoNdebenkulu, ngaze ngakhohlwa umcaba nokhezo. Wethoko, letha umcaba lowo mntanami nokhezo lukayihlo, ungibizele noThemba. Ukhuluma nje uMaNtuli yamemeza, ukhuluma noThoko owayengekho lapha endlini esekhishini. Nebala waqhamuka uThoko ephethe umcaba nokhezo lukayise. uThoko lona indodakazi yakhona lapha ekhaya. Welama uThemba, yibo bobabili nje. Naye uThoko wayefuza umfowabo ngebala elikhanyayo, kodwa yena engesona isidlakela njengoThemba. Wayesafunda khona lapha esikoleni saseNyanyado, engakayi ekholiji njengomfowabo. Sekulungile baba, ake uthibe indlala. UMkhwanazi wasondela etafuleni lapho kwase kubekwe khona ukhamba lwamasi nomcaba wezimpothulelo, wathi, "Cela-ke Ntuli." Nebala bavala amehlo wabonga uMaNtuli. uThoko uthe ungibizile mama, kusho uThemba. WeThemba, yinina phela enizaziyo lezi zinto mntanami. Ake usho ukuthi kuyini lokhu. Iphi incwadi sekaThemba? UMkhwanazi wayinikeza uMaNtuli incwadi kaNdebenkulu. Kuyini lokhu Themba? Washo ekhomba u-Esquire. Ngubani yena lo muntu mama? Kubuza uThemba ehleka. Ingani ile ncwadi efika nawe lena?
egxotshwe isitembu sasemgungundlovu. Ndebenkulu. Hhayi, ngiyasiqabuka lesi sibongo. Ekholiji lapho nifunda khona abekho abanalesi sibongo? Phinde mama, angikaze ngisizwe. Futhi nasemaphepheni angikaze ngiselamele. Kodwa phela izibongo ziningi ngoba khona le ekholiji ziningi impela izibongo engangiziqabuka ezingekho lapha kithi kwelasenhla. Naso lesi ukuthi nje umuntu uyaqala ukuselamela. Ngibuze ukuthi kuyini lokhu akulobile emuva kwegama lakhe. Angazi nami ukuthi ukulobeleni lokhu ngoba thina sazi ukuthi noma kubhalwe ekhelini. Umuntu akaze angakubhala uma esayina igama lakhe. Into phela Mantuli kusho umkhwanazi ngomthamo. Othemba laba abakafundi kakhulu. Izinto ezingaqondwa ngabantu abafundile kakhulu lezi. Noma sebefunda o-standard 7 nje abasedluli ngalutho thina esagcina ko-4. Kwakufundwa ngempela ngezikhathi zethu. Ukhuluma nje ubheke okhambeni lwakhe, abuya govuze sengathi awavubekile kahle amasi akhe. Maye baba, uyathanda ukuzenza ngcono, kodwa uyisiqhaza nje esifana nami, kusho uMantuli. Angizenzi ngcono, uyabona izikwaya lezi, mina ngike ngizwe ngazo Mantuli, kuxoxa amadoda lawa avela ekusebenzeni, ekhuluma ngezikwaya zabelungu, abelungu abacebile. Bengingazi ukuthi nomuntu onsundu angaba yisikwaya. Manje ukuthi sikwaya lokuthemba kubhalwa kanje? Yebo baba, kubhalwa kanje. Kulungile mntanami, ungahamba. Bengikubizela lokho, kusho uMantuli ebhekisa kuThemba. Okusobala ukuthi Ondebenkulu laba yizicwicwici zasemgungundlovu, kusho uMantuli ehleka. Ngahle kube njalo, noma uhleka nje. Uyabona wena Mantuli, uThemba lona akaliqondi kahle leli gama elithi isikwaya ukuthi lisho ukuthini. Sewala ukusho nje. Kanti njengoba ngisho nje yigama elichaza abelungu abakhulu. Kusobala ukuthi lo muntu ngumuntu omkhulu uma naye ebizwa kanje. Okusho ukuthi lo mfokazi uqonde ukuzofikela lapha kwami. Lokho phela akubuzwa, uphendula njalo umkhwanazi uyadla. Umuntu usebona nasemadevini ukuthi umnumzane uyivimbezele inkomo ihamba. Kodwa ngathini ukuzofikela lapha kwami? Ngingasenze njani nje inkosi yami isicwicwici sasedolobheni, nginjengoba nginje. Nakhu nawe yisekaThemba uyasho ukuthi izikwaya ngabelungu abakhulu. Okusobala ukuthi nomuntu omnyama usuke emkhulu uma kuthiwa uyisikwaya. Mhlawumbe njengoba eyisikwaya nje ungumuntu othanda nokukhuluma isilungu. Pho-ke uyobe ekwitiza nobani lapha? Hhayi sekaThemba, musukudlala ngami. Uthini kodwa uMantuli uma ethi ngidlala ngaye? Uqondisa ukuthini uma uthi ngidlala ngawe? Ngoba nawe uyazibonela, nansi incwadi. Mina-ke ngidlala ngawe ngaliphi? Uyakhuluma njalo ufunda umthamo, amasi abuye asalele emadevini, awesule ngesandla. Cha baba, cha, akaye kwenye indawo, ngingephumelele. Awu, izikwaya emzini wami? Cha. Ake ungitsheleke ukuthi uzomxosha uthini. Lokhu lo muntu uza uqonde khona lapha ekhaya. Nansi incwadi, uyiqondise ngqo lapha kwakho. Angikholwa futhi ukuthi ukhona omunye umuntu omaziyo. Musa ukukhulumisa okumntwana nakaThemba.
Akekho umuntu ozovuma ukumthatha lo muntu njengoba nawe wenqaba nje. Bonke bazozithintitha balingise wena. Futhi nokuthatha umuntu ungamazi uyomsisela abanye abantu akusiyo into ehlakaniphile. Kanti nokuthatha umfokazi ungamazi uzomhlalisa emzini wakho akusiko ukuhlakanipha, kuyafana nje, kusho uMaNtuli. Khona ukulala ngiyomlalisa ngani lo mfokazi wakho ngoba nami anginalutho. Elinye ishidi lami elingcono lidliwe inkomo yakaNkosi ngileneke lapha phandle ucingweni. Ngathi ngiqambe ngithi yase ilintwengulile, elinye yileli elilala wena. Thina nabantu abami laba sizilalela ngezikhwama zempuphu nezikafulawa. Ngiye ngithi uma ngicela imali yokufuna izimpahlana zendlu uyilandule, njengoba nginje ngingenze njani ukuthatha umuntu wokuhamba uyomthatha umlalise kuzo izikhwama zikafulawa lezo, naye uyobona ukuthi uhambile. Akazi yini yena ukuthi ithi ingahamba idle udaka, naye ufanele ukukwazi lokho. Uthi uyakwazi kambe lokho lo mfokazi njengoba eyisikwaya nje? Futhi nje nento ayihambelayo ayizwakali, uzosikhathaza sizihlalele abe esibangela amakhanda abuhlungu. Washo uMaNtuli kwabonakala ukuthi akenelisiwe neze. Lapho-ke uqinisile ngempela Ntuli uma uthi into ayihambelayo ayizwakali. Angazi nje ukuthi ngizothini uma ngibikela amadoda ngalomhlangano ocelwa yilo muntu. Lokho akusho Jesus uxolo. Lokho ukusho kwakhe ukuthi usiza abantu akusho lutho, akucacisi lutho. Ubulima nje lokho, into engenanhloko engenamsila, abantu bazongibuka ubulima. Ukhuluma nje uMkhwanazi useyivulile futhi lencwadi kaNdeb'enkulu. Uyayibukeza sengathi usazohlangana nokunye angakubonanga kuqala. Khona nje impela nkwali uzobatshela kanjani, uzobaqoqa kanjani ukuba ubabikele ngalomhlangano. Angazi nami ukuthi yinto engizoyimisa kanjani leyo, ngaphandle kokuba umuntu ahambe ephuma engena nemizi noma aqonde emasimini ekuseni. Kodwa yinto leyo umuntu angaze ayenze kusasa. Ngoba kungonakalani uma uyilahla laphaya lencwajana uzihlalele phansi? Ungabe ulokhu uzikhathaza ngomnyama onje? Kodwa wenzani lo mfokazi ezokhathaza nje? Phela nokuyintshinga laphaya umuntu angakwenza. Kodwa sengicabanga ngelizwe elingaka zolihamba eza lapha eNyanyadu esuka eMgungundlovu. Lide lelo lizwe. Kungaba kubi uma efika lapha afice sizithele ngabandayo kungekho mizamo esimenzele yona. Awu waze wangihlupha lo mfokazi madoda, kanti bengifuna ukuba kuphele nya ukutshala ngaleli sonto. Siyaphela lapha isahluko sesibili, sizoqalisa ngesahluko sesithathu. Ngakusasa ekuseni uMkhwanazi wabamba inkabi yakhe efosi, nanguya enikela emasimini. Nkabinde, yebo-ke Mkhwanazi. Hoha mfana, kukhala ukuviyoviyo njalo, sekumiswa izinkabi, ukuba uNkabinde ake ezwe ukuthi uMkhwanazi ufika naliphi, engalimi nje yena namhlanje, kanti onke amadoda asemasimini. Liyashisa ilanga, uNkabinde usejuluke usemanzi. Izithukuthuku uzikhicila ngomunwe, abuye akhiphe isidwedwe esesifana nenhlabathi azisule ngaso. Uthule ulalele inkulumo kaMkhwanazi. Ngiyezwa Mkhwanazi, noma kambe lento sengathi iwubulima nje. Futhi awubheke,
ngisephansi kabi mina nokulima ngoba kade ngihlushwa isikali segeja ngize ngathumela eDanawuzi kuThangi ngiyofuna esisha. Manje-ke lento izongiphazamisa ngize ngishiywe isikhathi kanti sesivele sesingishiyile. Lapho-ke uqinisile Nkabinde. Pho-ke nami njengoba ngikuchasisela nje yinto nami engingayazi ukuthi isukaphi ibhekephi. Yincwadi efike izolo. Lokhu njengoba sengishilo ivela kumuntu nami engingamazi. Engingakaze ngimbone nangamehlo. Ngishilo nakuMaNtuli ngathi ngimadolonzima ukuba ngihambele amadoda nalento ewubumnyama obufana nalobu. Impela Mkhwanazi, pho-ke nawe yinto obungayazi njengoba usho nje. Umuntu angeze akwethwesa cala. Kunjalo Nkabinde. Cha Mkhwanazi ngizwile. Angithi nje sesiyobona esefikile lo mfokazi. Ngibonga lona lelo Nkabinde. Asishiyane ke ngibone namanye amadoda. Yebo-ke. Hey, Shelbeck, Spetlan, Jamludi, hey bo. Zazidonsa njalo izinkabi zikaNkabinde eseqhuba indima yakhe. Buthelezi, wena kaShenge. Oh, Mkhwanazi, hanewu, misa mfana. Usikhumbule ngani ngelanga elingaka? Usuqedile yini ukulima? Usugegemuka ngehashi, thina sisephansi kangaka nokulima? Washehleka uButhelezi, elula isandla exhawula uMkhwanazi. Bame bathi ukuxoxaxoxa uMkhwanazi ebikela uButhelezi ngale ncwadi kaNdebenkulu. Wewu, asazi Mkhwanazi ngoba-ke nawe uyazibonela. Cha bobo, ungasho njalo Shenge. Yebo, khona ngiyazibonela kodwa nibokuza madoda nizokuzwa ukuthi usizela nani lo mfokazi. Khona kusimele kabana ngoba isikhathi sokulima. Ngabe kungcono ukuba kukhona imbewu eseyiphansi. Kodwa-ke niboza ngoba ngumuntu okhamba. Noma ingezwakali nje into ahamba ngayo. Asishiyane Shenge, ke ngiqhubekele phambili. Yebo-ke Mkhwanazi. Phakama mfana, heyibo. Zazidonsa njalo izinkabi zikaShenge. Shozi, sikhulekile. Ake umise mfana. Sengathi uyakhuluma uMkhwanazi. Ngiyabingelela, kusho uMkhwanazi. Yebo-ke sibonene Mkhwanazi. Angizwa kahle ngenxa yokugedeza kwalomfana oshayelayo. Ninjani Shozi? Siyaphila Mkhwanazi. Yikho nje lokhu ukuba sesishiywa isikhathi sokulima. Suqedile yini wena? Usuhambe uhlola amasimu ngehashi nje? Ngiqede phi Shozi? Lutho. Nami ngihlushwa ngabafokazi nje engingabazi nakubazi. uMkhwanazi wayeselandisa ulushozi ngoNdebenkulu. Cha, uqinisile Mkhwanazi uma uthi yinsambatheka lento. Futhi lo muntu akubhalele esesendleleni sengathi wenzela ukuthi ungamvimbeli. Uyakubona kambe lokho? Uyazi ukuthi yilizwi lelo olishoyo Shozi. Angizange ngikunake ukwephuza kwayo lencwadi kodwa lento oyishoyo isiyangicabangisa. Yena uthi alikho elinye ilanga angaphumelela ngalo ngaphandle kwaleli. Izwe leli Mkhwanazi selifuna ukuba umuntu abohlala ewavulile amehlo ngoba seziningi izimpisi lapha phandle ezihamba zembethe izikhumba zezimvu. Kodwa-ke phela angisho ukuthi lo mfokazi ngabe uza ngendlela enjalo.
angeze aqoqa wonke amadoda lawa uma eqonde ubugebengu. Angathanda ukwangenela ngamanye yikhona engezuvusana sengathi nokho uqondile yena. Nalelo yilizwi mkhwanazi. Kodwa-ke singekhulume siqede singakamboni nakumbona lo mfokazi. Konje uthe ufika nini? NgoMgqibelo ekuseni. uThemba uyovuka amlande. Uyokwehla khona kambe ethi Sayidi? Usho njalo encwadini yakhe. Kulungile mkhwanazi, sesombona esefikile umfokazi lo wakwaNdebenkulu. Nathi siyathanda ukuba siyizwe le ndaba yakhe yokusiza abantu. Yelula mfana, zazisuka futhi izinkabi. Lathi liqambe lithambama ilanga, umkhwanazi wayesewajikeleze onke amadoda asenyanyadu naphansi emzinyathi, waze wayofika nakoWilisi. Amanye amadoda anjengoShandu wawafica engekho, wayeseshiya umyalezo kumakhosikazi. Wawacela umkhwanazi wonke amadoda ukuba nawo isaziso asedlulisele phambili ukuze bonke abantu bawazi, kuthi labo abanesifiso sokuza beze. Siyaphela lapha isakhiwana sokuqala lapho uZef Mkhwanazi engumlingiswa oqavile, umlingiswa omkhulu ovelele, umlingiswa ngqangi. Sizobheka umzimba walesi sakhiwana. Sithena kungenzeka ukuthi unokuthathu okungulokhu okulandelayo: ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, mhlawumbe novuthondaba. Ukubhebhetheka kodweshu sikubona ngenkathi uMaNtuli engavumi ukuba uNdebenkulu afikele kwakhe. uMaNtuli wala uyaphetha. Ngimthandeke noSibusiso Nyembezi, ongumbhali, ongumlandi walombhalo wobuciko, ngoba uthi angasinikeza ukubhebhetheka kodweshu bese ethasisela ngamanye amaphuzu afakazela ukubhebhetheka kodweshu, mhlawumbe afakazela isisusa sodweshu. Ake siwaboneke lamaphuzu afakazela ukubhebhetheka kodweshu. Okokuqala, uMaNtuli ukhala ngokuthi uSisindebenkulu uyisikwaya. Ngakho-ke njengoba eyisikwaya nje kuchaza ukuthi uzothanda futhi ukuthi ade ekutiza. Okwesithathu, uMaNtuli uthi akaziwa muntu lo mfokazi, ngakho-ke bangamhlalisa kanjani emzini wabo. Lokho kukhomba ukuthi bona benomkhwanazi abahlakaniphile. Okwesine, uMaNtuli ukhala ngokuthi akanalo ishidi lokulalisa lo muntu wokufika. Uneshidi elilodwa vo ngoba elinye ladliwa inkomo yakwaNkosi. Yena nezingane zakhe bazilalela ngezikhwama zempuphu nezikafulawa. Isixakaxaka sibonakala ngenkathi umkhwanazi emangele ukuthi amadoda uyowabikela kanjani, uyowaqoqa kanjani. Kwazise lesi isikhathi sokulima, wonke umuntu umatasatasa. Akekho nje umuntu angamthola ehlezi ekhaya ethamele isicelo. uNkabinde okungumnumzane wokuqala ahlangabezana naye engazathi akayithandisisi kahle le ndaba. Phela yena usephuzile nokuthi aqalise ukulima, ubehlushwa isikali segeja. Nale ndaba kaSisindebenkulu atshelwa yona uyibona iwubulima nje, ngoba akashongo usisi ukuthi yini yona afuna ukubenzela yona. Omnumzana ahlangabezana nabo noma ababona emgwaqweni umkhwanazi,
abayithandisisi kahle le ndaba yokufika kukaSisi Ndeb'enkulu kwazise isikhathi sokulima lesi. Bonke omnumzane uMkhwanazi ababona emgwaqweni bamatasatasa. Into abaphokophelele ukuthi bayenze ukulima. Njengoba uNdeb'enkulu nje ethi ucela ukuthi bahlangane ngomsombuluko olandelayo, abayizwisisi. Okokuqala, isikhathi sokulima. Okwesibili, ayikho into ephathekayo ayishoyo uNdeb'enkulu, into ababizela yona. Lokho esingathi ngesingisi phecelezi yi-agenda. Lokho akubajabulisi ngoba akubanikezi ilukuluku lokuthi kungani kufanele beze emhlanganweni. uButhelezi noShozi nabo bahamba emagameni kaNkabinde. Lesi sakhiwana siphetha ngovuthondaba lapho kuqhabuka khona igoda, kwazise asebikelwe wonke amadoda. Bakhona nalabo abangatholakalanga emakhaya. uMkhwanazi-ke wasecela ukuthi umlayezo udluliselwe phambili noma isaziso sidluliselwe phambili, nabo babikelwe bazi mayelana nomhlangano ukuze labo abanesifiso sokuza beze. Ake ngicacise okulandelayo. Siyini isisusa sodweshu? Isisusa sodweshu inkinga yokuqala ebhekene ngqo nomlingiswa osemqoka. Athi omunye, hayi angisazi, kuthiwe kunomlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Kwathiwa kunesisusa sodweshu, manje isisusa sodweshu inkinga yokuqala. Kukhulunywa ngani-ke manje nalapha? Ake sibonenge. Sitheni eqaleni? Sithe kunomlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Sathi leyo nkinga leyo ibhekene nomphakathi waseNyanyatu, akuyona inkinga kaMkhwanazi eyedwa. Sathi kwakunzima ngalezo zinkathi, zaziyindlala izinto zokuhamba. Inkinga ebhekene noMkhwanazi ngqo okuyisisusa sodweshu incwadi. Inkinga yesibili esiyibiza ngokuthi iwukubhebhetheka kodweshu ebhekene noMkhwanazi ngqo ukuthi unkosikazi wakhe akayizwisisi kahle indaba yokuthi isikwaya lesi sifikele emzini wabo. Isixakaxaka akuyona inkinga ebhekana nomlingiswa osemqoka ngqo. Nabanye abalingiswa bavezwa benenkinga ethile. Yingakho nje kulo mbhalo wobuciko isixakaxaka siveza namanye amadoda noma nabanye omnumzane baseNyanyatu bebhekene nenkinga yokuthi lesi isikhathi sokulima, ngakho-ke abazukuba naso isikhathi sokuthi bahambe bayothamela umhlangano ozobe uhlelwe nguMkhwanazi. Ngakho-ke isixakaxaka zinkinga eziqhamuka zelakanyana, kodwa-ke zingabhekene ngqo nomlingiswa osemqoka. Nabanye abalingiswa bavezwa benezabo izinkinga. Mlingane wami nawe mfundi, ngiyabonga kakhulu. Masime lapha okwanamhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe, akhona namanye amashaneli. Ungazi ucabanga ukuthi uma ithi isiZulu Grade 12 Intervention yenzelwe leyo shaneli ibanga le12 kuphela. Nawe
ukhona lapho. Uyayenza ngithi incwadi yobungani, uyayenza incwadi yokucela isikhala somsebenzi, uyakwenza angithi ukufundela ukuqondisisa, uyakwenza nawe ukufingqa. Ngakho-ke subscribe kuwo wonke amashaneli. Eyokuqala iyona le ethi isiZulu the curriculum breakdown, eyesibili ithi isiZulu grade 12 intervention, eyesithathu ithi isiZulu file the chat room. Uyathandwa.